Ingqalabutho yebhola laseNingizimu Afrika uDr Khumalo ikholelwa ukuthi kubaluleke kakhulu ukuba iMamelodi Sundowns ilungise izindaba zayo zangaphakathi ukuze kuzuze iqembu lesizwe. Ngenkathi ethamela umcimbi wokumemezela ukubambisana phakathi kweKaizer Chiefs neCarling Black Label, lo wayengumdlali weBafana Bafana ubeke imibono yakhe mayelana nesizini ka-2025-2026 lapha amaqembu amakhulu amathathu kuleli eqhakele phezulu kuligi. Lapho ebuza ukuthi ngabe ukungezwani okubikwayo phakathi kwabaqeqeshi beSundowns kuyalinika yini ithuba iqembu laseSoweto, uKhumalo uchithile lo mbono. Uveza ukuthi ompetha beqiniso kufanele bazimisele ngokunqoba izimbangi zabo zisemandleni azaphelele kunokulinda ukuba zikhinyabezwe izinkinga zangaphakathi. Ugcizelela ukuthi ukunqoba iqembu elibhekene nezinkinga akunaso isisinde sigcwele. Wayesenxusa amanye amaqembu ePSL ukuba agxile ekuthuthukiseni izinga lawo ukuze abhekane namasandawana uma izinto zihamba kahle eKlokop. uKhumalo ubalula ukuthi iSundowns idlala indima enkulu ekugcineni isithunzi sebhola laseNingizimu Afrika ezingeni lomhlaba. Uthe kubamba iqhaza kweSundowns emidlalweni emikhulu efana neFIFA Club World Cup kwenzela izwe inhlonipho kubantu bebhola emhlabeni jikelele, kuhlanganise nabaqeqeshi bamazwe amakhulu afana neMexico. Lo mdlalo waqopha umlando uthe unethemba lokuthi leli qembu lizozixazulula izinkinga zalo ngokusheshsha ukuze liqhubeke nokuncintisana ezwenikazi lase-Afrika. Ngokubona kwakhe, iSundowns eqinile futhi edlala kahle iyisisekelo sempumelelo nokukhula kweBafana Bafana. Wabesephetha ngokuthi izinkinga kuleli qembu elibaluleke kanje akuyona into okufanele imiphakathi yebhola kuleli ijabule ngazo.